ngaqala empilweni yami ukufila indlela engifila ngayo. I feel so selfish. Ayikho uNkulunkulu into engiyifisanga ngibusisile ngayo. Ngize ngagana ngaba namakhosikazi amathathu, kodwa namhlanje ngiyaqala ukufila ukuthi awusoze wathenga injabulo, usho nemali engakanani, awusoze wathenga injabulo, awusoze wathenga uthando. First time in my life ngifila igap yothando lomzali lamama. Ngashonelwa umama ngina-14. Manje ngina-38. Uthando lomama angilazi. Ayikho into engenayo emhlabeni uNkulunkulu angibusise ngayo ngifisa ukuba nayo, kodwa yonke into enginayo ikwazi ukungithengela ukuthi ngibe nothando lomzali kamama. Namhlanje amakhosikazi ami amathathu ayahamba emakhaya odla ukhisimusi, ngisele ngedwa nemizi emithathu. Yonke le mizi emithathu, it doesn't mean anything to me namhlanje, it's useless. Kunquza kuyona umthathu, ngiyalala namhlanje la, ngilale kusasa komunye, ngilale kusasa komunye yedwa. Isikhathi sakhisimusi bonke abantu bahambisa amagrosi emakubo, bonke abantu basendela abazali babo imali, bonke abantu basendela, bathengela abazali babo ama-present, bathengela ama-gift, bayaba-surprise. Mina ngazi usurprise abantu. Ngiyafisa nami ngabithiwa owami umzwalo ukhona, kuthiwa namhlanje ngiye ekhaya, ngisuka kwami ngiye ekhaya ngaba ney'ngane zami. Ngihamba ney'ngane zami siyobona ugogo. Hey, sometimes life is so unfair. Hey, bafethu nini nabazali, baphatheni kahle abazali benu. Nini enabazali enixabene nabo, nini enabazali ningabondli, bondleni. Mina namhlanje ngifisa ngabe kuthiwa ngenzele umzali wami something, kodwa awukwazi. Yo, ngangazi ukuthi ngeke ngifile ngale ndlela empilweni yami, yazi bengitshela ngirayizi ngayo yonke into, kanti shuthi ngiyayiziba lento isikhathi eside, yonke le minyaka lento ngiyayiziba nje, ngiyayiziba, ngizenza happy, ngisenza yonke into, but i-reality imile, anginamama. Namhlanje umuntu onomama akamenzele something, noma ubaba wakhe noma ubani, hlayithiwa intandane ayikho kaJehova. This time is not Jehovah thing, it's reality. It's not Jehovah thing, it's reality. Uyintandane, I feel ukuba yintandane. Mhlawumbe umuntu uzothi uma ebuka le video athi ngiyaphapha, washo wacima. Eyi bafethu, ibuhlungu le pain. Uthanda umzali wakho noma bethi uyaphuza, noma bethi ukhubazekile, noma bethi ugugile, noma bethi akanalutho. Love your umzali wakho ngayo yonke indlela, umsupport. Thina namhlanje abazali bethu sibagcine ey'thombeni, siyabaphupha, sikwazi ukukhuluma nabo. Ayikho into enza ubuhlungu nje namhlanje ngizosala ngedwa, abafazi bami baye emakubo bodla ukhisimusi. Mina nginawo ukhisimusi engizowudla nabazali bami, akukho khaya ngiyakulona, sele ngedwa.
Hello Mzansi, welcome to Mkosi Wasemzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Yesterday was Christmas Day and balabaning they were with their families, friends, mom, dads, and nebandu lebe ba in pain, ban lebe ba because abasanabo batali. So lo put low on the video lapha TikTok wayefaka where basically he was explaining ukuthi una-3 bafati bakhe bonke bahambile baye emakubo bayodla i-Christmas yena usele uthi lithando lemntala kalati and kubuhlungu because all these years bekazama ukukuziba lokho but kuyabuya now that semdzala uyati ukuthi kude umuntu latoya kuye likhaya latoya kuye ukuthi mhlawumbe ngiyovakashela maki ngisendela maki imali so washo nje ukuthi it really breaks his heart bekakhala uncontrollable laphana ku-TikTok lokushiya abantu abaningi bava buhlungu ngendlela lesimanga basho ukuthi hey bhuti wami you are not alone nathi silapho kulesimo lo ukuso. Some people are dragging lo bhuti bathi indoda lenjani likhaya letinkundleni tokuxhumana somewhere even sengukuthi akaqina ayekele kuba ndengendenge but guys ngisho uyindoda obuhlungu yabuva your heart is not made of stone nawe uyabuva buhlungu nakuwe kuyazwela just because we are man it doesn't mean ukuthi mhlambe unenhlitiyo yeliplanka or yelitshe like this is so sad. And I'm just sending him love and light. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. So goodbye.